Makhanda agcwele ubuhlakani inkandla semlandweni 1942 wazala uNcamalala. Kwasuka ukushisa. Umabhecwa ngobende inyama engayidlanga, unhlamba zamazondo ezimthuke namathela zaze zephula imlenze esihlale behleli kuso. Akugcinanga lapho. Uye waphetha ngokukhalelwa akasigonyela amasongo engaqala emphinda 10 years kwelase Robben Island kushuthi umlando bekumele impela usiphinde. Ukusehla kwenqama bathiwile kanti bilanda amandla yavuka yabagwaza ngomkhonto wesizwe MK wahlangana uZulu. Umlando weminyaka owenzeka mhla iqala enyathela kwelasebuhleni samembathi isibusiso samnamathela ne. Into engahambi kodwa ungabona isusulu bemehlweni. Khonto wesizwe MK udibanisa isihlanga zadla ndawonye esithebeni sinye kwahlula imashi. Hebikhuphuka ngelithi Zuma masifoli bashaye phansi kwashumi. Basentendeni bagwaze emkhonto wesizwe. Umaphikisa ngezenzo ungaphikisi ngomlomo nanamhlanje basadidekile babamba imlomo. Begqemeke ngeqwantwala ingozi bebuzana kanjani. Uphunyu wabemphetho lahleke emehlweni abo bevale obhojo bamangala sebembone ngaphesha yaqengelele ephetho wesizwe umkhonto. Nawe Zulu kodwa unamandla kancane libuyela kubanikazi. Inhlule ehlule bethi bayivalela kanti vele ibisingaphakathi. Umangambiso komnenko obonakala ngomako omuhle make wanyathela. Izivunguvungu semvungevunguze emagumba amanomhlaba ingqongqozi MK yasho ngazilinye. Elethu Ncamalala.